Yini le? Khulu yini le? Lani into zami lezi. Lezi into zami engilapha ngazo abantu. Hayi emangibili. Ikhona into ephumayo lapho. Ikhona into ephumayo lapho. Ikhona into ephumayo. Nayi iphumile. Iphumile nayi. Nomuntu nongcola kwakhe ngaphakathi manje yonke into sengiblame mina manje. Lento lena beyihamba kwenzakalani ngalento lena? Lento lesambeni hayi. Ukhohlakele baba. Ukhohlakele baba. Ukhohlakele baba. Wait, just No! Hey, Mr. Jones! Whoa, Mr. Jones! Whoa! Little limatano, just Kulu! Hello, I am so super excited to be here. Excited about a new movie, guys. I introduce Uncle Luna, guys. Since literally waiting Lady Blue, we tired. We all guys are always using English. Bona libuaga English lesa engi mole modi moving. So re batla vene, ke re batla waiting ho sebedisa di home languages sa wona. Pardon me, sorry. So guys, ntshware yentseng no re le Josie Bioscope. Re make it sure no di movies tse ntjha tse tlang. Re sebedisa home languages tsa rona. Sesotho se mo, Sezulu se mo, Sepedi se mo, le Setsonga le tlo se thola ko re bona di home languages just fela tsa rona. So guys, mona ke na le Abuti Thembiso o actor di moving tsa rona tsa Josie Bioscope. So ke tlo batla I introduce ko lona a le jwetsa gore yena le bitso la hae ke mang ebile ho etsahala eng mo moving eo. My brother, di viewers tsa Josie Bioscope ke tse mona ke kopa ba jwetse fela ka hit e re itlisang re le Josie Bioscope mo di movie. Usithembiso mngadi lo ungibambe dali uma lo maphephethu into omzimdwengu lisinene phambi kwabafokazana ngilapha ke kwi Josie Bioscope. He took a bullet for her. Imovie lesibhizi ngayo njengamanje. Kunalomjida lo uguluva ungidlela icherry yami. Le cherry ngikhathele yona nginika yonke into ngisho i-credit card yami ihlala kuyona but uyangifebela. Find out ukuthi kwenzakalani ngaye. So lapho Buti Thembiso I wanna make sure which ama viewers from I understand. Uthi wena kahle lapho igama le movie yini? Yes. He took a bullet for her. Yes. And lapha ya ubani ofebela omunye ngifuna ukuthi nje ama viewers understand. Uzindlu umuntu wami. Ngimenzela yonke into. Ayikho into engamniki yona. Uphila that glamorous life because of me. But uyangifebela. Ngifebela nale out le uguluva. Uzobona ukuthi uguluva uzogcine laphi. uTK lo. So yeah guys, skali utlwa Buti Thembiso utshilo mo le la utlwa go etsahalang moving ke kopa le making sure la subscriber la re follower ebile la share this thing so that ha movies tsa Josie Bioscope fela di topa le beng fela mona because of what's ba kaeng guys the way ke le ratang ka teng le Josie Bioscope re make ile sure what's ba king this time ho tle hit fela ho le Lesotho ho le Natal ho le Venda kwana ho le ka ofela mabasa ke di nations tse ka ofela so basically guys ke la rata ka ofela ke a tshepa go fela le tlo make sure le re following hobane ke a tshepa le lona le di viewers tsa Josie Bioscope le rata hakakang. Yes baby. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Josie Bioscope Blue Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiebioscope.co.za today. So guys, today ke ngole sekin tate mona, o tsamalenga ka hae le mosadi wa hae. So ke tlo fan tate chance hore I explain yena hore hantle why a ngoletse. Motho moholo le kae? Ngidinga umsakazi. Igama lami uMkhize. La uMkhize la nenkinga kunenyanga la nomkami. Manje busuku kunede ekhahlela ehamba ngihamba lenyanga yami la. Ngifuna ukuthi nayo ingcede sobona inyanga le ukuthi ngifuna imali abengayikhokha, ngifuna inkomo zaniphatha nkosikazi yami okunye kwaziwa inyanga yami. So umuntu omdala ngifuna ukunderstand kahle ngenzela nokuthi ama viewers we Josie Bioscope understand ne. Uthi lenyanga lena iyenzani kahle akawuhlwa. Yes? Ilale nenkosikazi yami. Oh ilala nenkosikazi. Ilala nenkosikazi ngokuthi befuna ayisize ilala nenkosikazi yami. Uzwe ngathi khona into ehamba iyakhahlela asazini. Uzwe ngathi khona into ehambayo kuphi umuntu omdala? Esiswini. Sikabani? Sakankosikazi. Oh esisweni somuntu wakho uMadlalozi. Ingakho ngisele nyanga msilandele yanyanga lehlupha uMadlalozi. Kunjalo. So umuntu omdala kuzo uyazi wena ukuthi lento lena iyenzwa inyanga yakho yokuthi kukhale something esisweni somfazi wakho ubani okutshelile uyinyanga noma wazi kanjani wena? Ugobela wami. Uyangichazela ukuthi ngahamba ngingekho Thami makangitshela inkosi zezinto baba ngiphila ngathi athi ngobona ugobela sekangitshela ugobela ukuthi kunenkinga lapha endlini inkosikazi yakho yalala nenyanga. Ingakho ukuthi ngibona ugobela silanda lenyanga manje ukuthi izakhokhela ilapha inkosikazi yami ikhiphe lento efake inkosikazi yami.
Ufake something unkosikazi wakho. Unkosikazi yami, yeah. So umuntu omdala lento inesikhathi esingakanani yenzakala kunkosikazi kakho ukuthi ezwe ngathi phakathi kwesiso kukhona izinto ezikhalayo. Dali gugu inkosikazi. Iye ibhedlela iyabuya, odokotela bayincane, kodwa lento ukuthi into yesintu le. So umuntu omdala kuze umama afike kuleyo nyanga bekayothwasa noma bekuyenzakalani kuze umama afike ufike kanjani kuze yena umama ahlangane nenyanga uhlanganiswe yini nenyanga. Umama uzwe nje into ehambayo wayesengibonisa baba ngisafuna ukuthi gqo ngiyothola umuntu oshaya amathama athi Nkosi ngenhliziyo yami yonke khululeka uzambele uyothola uyongibuyela nempendulo mosobo enyangeni wayeseyasho ukuthi lento le ngempela khona into ngihamba ngathi baba sambe sobabili sobona inyanga asengithatha inyanga yami sipheka kuye ukuthi siyolandela inyanga lokuthi ngibuze engitshenile ukuthi walala naye sengithatha inyanga yami siyosiprove senze ngiqinisa ukuthi lento eyenzeka imtsheni inyanga yami ngiqiniso bayibenza umsebenzi ofanayo. Mkhulu kunjani? Ngiyaphila gogo. Ngiyaphila nami gogo. Bengisecela nje wena mkhulu uchazisela ama-viewer seJozi Bioscope ukuthi kahle ufuna ukuthi sokwenzani lapho enyangeni ngoba ubaba uyasho ukuthi wena uthi lezi zinto lezi ezikhalayo esisweni sikamama siyenzwa ukuthi umama uzowaya kumkhulu angithi. So ngifuna ukubuza ukuthi wena mkhulu kuzo kusho kanjalo uboneni namadlozi akuboniseni or uyazini wena ukuthi lento leyo kahle iyayenzakala kumama. Thokoza gogo. Mina ngumgogo uMafa avuke. Into eyenzakala lana umama uye lapha ayodinga usizo. Lesangoma lesi samhlanganisela izinto samfaka izilwane ngaphakathi kwakhe. Oh so unezilwane umama phakathi komzimba. Fakwe lesi sangoma lesiyana njengoba ubaba ecelile ukuthi ucela ukuthi ngoba ngiyomfakazela lapha. Ngisho ikhipha phambi kwakhe lezilwane lezi ayifake kumama. Yizo lezi zimphathisa inyawo zimphathisa yonke zisu kunento ezihamba esiswini akwazi nokulala nonkosikazi wakhe. Oh izilwane bhuti uzifake kanjani la uma ukuhlanganisa amakhathakhatha mngani wami uhlanganisa amakhathakhatha bese uwafaka emntwini ngoba naye ubezofuna usizo angithi so uhambe nazo ke lezilwane lezi seyiphila kwakhe sokuthi umfake that time aye kuye ayocela usizo. Okay injalo baba so mkhulu mathi ufaka amakhathakhatha emzimbeni wakhe sifuna ukunderstand njengawe ugogo and stuff lawo makhathakhatha wafaka kanjani kuba yimithi engena phakathi komzimba kwamama bese iyenze lezi zinto lezi kube yizilwane noma umfaka izilwane zinjani. Angithi sigogo wami lana izinto umuntu uyagcaba angithi umuntu mayigcaba kule mithi le usekukhulumile nayo kunezinto ezihamba nale mithi le demo wagcaba ile mwazifaka ngaphakathi kuwe leso yagcaba akufaka thinta yonke indawo la kwamalungu khona amalungu omzimba so zingaphakathi lilwane lezi zimele ziphume kodwa. Okay so wena mkhulu kena into engifuna ukuyi-understanda today njengoba uthi ugogo ufakelwe umama izilwane shuthi masifika lapha ya wena mkhulu uyobonisa ama-viewers wethu ukuthi into okhuluma ngayo uyayazi nokuthi wena umuntu wesimoya ubonile ukuthi umama ufake izilwane shuthi ukuthi kahle so expose umkhulu lo onamanga lo oyenza izinto ezi-wrong. Thokoza gogo thokoza. Motomolo Mr. Jones I think we're waiting reka move no Gucci let's go so ntate ska handa tatho mama kentswe makhathakhatha uphasitswe entse engwe kentse ntotse wena today lwena obatla umkhulu ahlaziwe today Kunjalo bathi umkhulu ayihlaziye lento exposewe emphakathini ukuthi ungahambe inyanga ezinye zogcina ulemali ngoba bakhona inyanga ezilungile ziyakhona ukulapha abaprofeti bakhona ukulapha bekhona lezi ezidla imali yabantu. Khona kwenzi kahle akukho right ukuthi yazi umuntu ezazocela usizo noma azowenza yini bese umuntu asebenzise imithi ngendlela errong. Yezwa manje ukuthi ufaka umama amakhathakhatha kunezilwane emzimbeni zika mama which is understand ukuthi why mele afake umama izilwane emzimbeni sho ukuthi uphilisa umama kabuhlungu understand. Kunjalo ngiyathola understand ngiyatholisisa ngo. So wena Mothomolo ke a utlwa re se re bitsitse mkhulu re mo butsitse le ntate o fila jwang wena ka mohara hao. Ngiyagula isisu ngathi sinezinto ezihambayo la ngaphakathi ubaba sekaze asakwazi nokwenza inkonzo yasekamereni ilento ibhizi baba uhlala kwatile uhlalelwa. So wena mama ulele nobaba ngoba ngizwe ubaba lonokuthi uhlulale ngizwe ubaba athi ulele so ulele. Phela mina baba wangitshela ukuthi ngikhumule ukhona izinto azongenza zona ngambona sekagibela phezulu kwami wathi umuthi wakhe usebenza kanje mina ngangazi ukuthi ulala nami. Umuthi wakhe usebenza when alala nawe. Makelala nami washo kanjalo. Manje ngimbuza ukuthi ubaba wayena angamsebenzisi kanje wangitshela ukuthi ubaba ngoba umuntu wesilisa uyamgcaba mina ulala nami. Yo okay Into ukuthi ebusuku ungalali ma. Angilali izilwane ziyangiluma ngazi ukuthi yini la isiswini iziqumbe ngesinye isikhathi ijampe la isiswini. Muntu omdala nna ke bohloko but ha re tsamaye re mo bone kobela o ga ntlantle ho etsalang ka ena le gore why ana etsa jwalo bohloko mara ke landa wa utla Gucci like lento ebhlungu like ngiyazibuza ukuthi wa umuntu mela yenze kanje instead of ukuthi yena akuncede yena ulala nawe uzokufakela izilwane.
nami angazi ngathi mangimbuza wangitshela ukuthi umthetho wabo bona yena lapha athwasa khona bayenza kanjalo. Sesiyafika basikula. Siyangena enyangeni ugobela. Singena la. Oh. Ngene ugobela khona Okay. unkosikazi. Okay. Ake tsengisa emele mkhulu. Man, hey. Akulunga abantu abadala man, akulunga man. Ahambe naso into sakhe. Hey. Oh, okay. Ngicela nisondeleni bantu abadala nizokhona ukusibonisa ukuthi singena ngakuphi please. Mami, nekopa le tlo re bontsha hore kena ka mo kae so that re ska tela mkhulu a tsamele pele. Yeah. Yiyo yini? Yiyo le ndlela sangaletha. Awuzasibonisa ke mkhulu. Ya, uthi kamera ngisalaza sobona nje. Okay. Oh, okay, asingena. Manje la nendini. Thokoza mkhulu. Hey, ikhona le ndoda la ngaphakathi. Hey, ikhona. Hey, akamceleni bosisi ukuthi akhiphe lezi zinto lezi asipakile. Oh, simcela. Mceleni nje ukuthi azikhiphe kahle kusesemnandi. Khulumani naye akhipheni le nto le. Mkhulu kunjani? Ya, ngifuna ndla. Mkhulu besicela usilalele Nkosi yami asizanga ngokulwa Nkosi yami. Uzokwenzani inyanga la? Mkhulu, lento oyifakela kulo mama lo, ngidinga uyikhiphe. Lento oyifakile. Lo mama azangifake lutho mina. Azange ngifake lutho lo mama. Umama ngamsiza umama mina. Ngamsiza umama walapheka. Azange ngifake lutho mina. Ngicela yona ngiyazi yonke wena baba. We baba. Ufaka ngalutho kodwa uyasho ukuthi walala na. Alutho angazi. Mama uyakwazi lokho mama. Uyenzani baba? Uyangitshela inkosikazi uyamhlukumeza lo. Baba ukhulumela into engekho wena. Umhloma khosi umhlukumeza. Singahlala sibe singena ngaphakathi. Umkhiphele into omfake yona. Ngaphakathi. Ayikho ezongena ngaphakathi. Akho lutho la ngaphakathi. Akuna next ngaphakathi. Akho lutho la ngaphakathi. Azange menze lutho umama mina. Umama ngamsiza nje kuphela mina. Umsiza ngesex umuntu omdala. Lutho mama azange ngimsize ngasex mina. Lento engitshela yona angiyazi yonke. Uyayazi into oyifakela. Angiyazi wenyanga. Ikhiphe mkhulu. Angiyazi azange ngimenze nix umama. Mkhulu ikhiphe mkhulu. Uyenzeni ugogo la? Ubaba nami ngeza kuye ngithi nami ngifuna ukulungisa kwami ngoba ubaba bese kangihlupha. Hawu ubaba wafika lana wangwathi kimi ngilale ngibheke phezulu ngalala Athi ubheke phezulu bese yafuna ukwenza. ngena kima walala nami. Wakhumula ubaba ngithi mina kanti Mina lento le angiyazi lento mina mama. Angiyazi yonke lento engitshela yona. Angiyazi yonke lento le. Mkhulu ufuna ukungitshela Ngamsiza nje umama ngoba kuphela kwakhe. Wahamba mama esisizakele. So mkhulu ufuna ukungitshela ukuthi nje umama nje uzicambela manga ukuthi wena wambhekisa phezulu. Ungikhulumela iphutha nje. Ungikhulumela. Sola ukunceda. La ongena noma ongena. Wow, Mr. Jones. Wow. Little Jesus. Little matana. Jesus. Mkhulu. I get him. Wow. Wait. Just ouch. Wait. Mama ngamsiza nje umama mina. Ngamsiza umama kuphela. Azange ngimfake lutho. Akukho kunye ngakwenza kumama. Ngapha kwaba kumsizo kwami. Smell umkhulu. Ithi smell umkhulu ukuthi uthini? Umama ngamsiza. Khipha lento le mkhulu. Khipha lento le mkhulu. Nabantu besimo. Khipha lento le moya. Khipha lento le. Khipha le poko sifake lapha. Khipha le poko sifake lapha. Akukho kube ngakwenza mina. Sewukwatile. Uyabona ugogo ukuthi sewukwatile. Yini kuphila? Yini le? Mkhulu yini le? Lani into zami lezi. Lezi into zami engilapha ngazo abantu. Emambili mkhulu manje lana ngibona kubhalwa amagama abantu. Kunesithombe somuntu lapha yini? Ngiyalapha ngazo zonke lezi zinto lezi. Mkhulu, ngicela ukubuza something. Njengoba wena umuntu osimoya, ithi ngibuze wena. Kusuka kwenza yini ukuthi ubona umuntu osimoya uvalela amagama wabantu emabhodleleni? Ngoba ubaba manje uvalela amagama wabantu ebhodleleni. Ukhethiwe lo mkhulu. Thokoza mkhulu. Yes. Lokhu kusho ukuthi abantu asebenza ngabo ebusuku lapho. Abantu andiza ngabo ebusuku, abantu abasebenzisayo ukwenza izinto lokho. Hey. Thokoza abantu abadala. Uyabasebenzisa, ulala nabo ebusuku. Ulala nabo ebusuku Baba. Oh, muthomulo baba. Baba, okhethiwe bafunani? Okhethiwe benzani? Ithombe zabantu kule bhodlela lona. Kuri guys mamelanga.
Ke dinepe tsa batho ke itse ke a di bona. Nka se le bontshe. Nka se motho o moholo hanyane. Nka se le bontshe dinepe tsa batho kamo. Ke dinepe tsa batho o ngotse mabitso a batho. Ngicela ukuntshela ngicela ukuthi sisolve lento le. Ngikhiphe mama lento ekuthiwa ngimfake yona. Umfakile vele wena lento. Cha ngicela Ufakanga manje ukhuluma iqiniso. Awumkhiphi. Wayitharetseng so. Gogo mkhulu. Sisilana sicela ukhiphe lesilwani lesi osifake esisweni sika mama. Please rakopa. Ukentse batho mama motlolong. No, this is so wrong. No. Uzophuza nje umama. Wrong straight. Wrong. I don't wanna lie. Wrong mthomolo. So umuntu saying, "Wow, mthomolo please. Mkhulu right lento uba kamfaki ama animal futhi esisweni. Asifune amakitikiti la esisweni sika mama." Akakhululeke nje, akukhululeke umama. Asifuni ikitikiti ezizweni zika mama ngiyacela mkhulu. Awuzomfaka ezinye izilwane esisweni. Kade yena ngabaleki. Mkhulu right. Wenzani manje la? Mkhulu wenzani manje la? Ngithe ngifuna ibhakede mayiphalaza ngifuna. Imaqala. Mkhulu thokoza mkhulu right lento ukuthi angayiphuza. Akayiphuze gogo sesishayile isikhathi. Nasi. Sokuthi awaphola. Asifuni ukuthi umama alimale eshowini yethu mkhulu. Thina sisebenza ngelayini. Angeke alimali. Okay, ngicela siyehlisene umoya sibone umama. Uyayiceda umama noma kwenzekalani? Akayiphuze nje ayicede nje uzophalaza nje. Jehova makaba mkhulu ntse lidietsa ndibuhloko kwathi. No, manje sithetha bathu so. Ya phuma mayenza kanje. Ikhonto ephumayo lapho. Ikhonto ephumayo lapho. Ikhonto ephumayo. Nayi iphumile. Iphumile nayi. Wait guys. Mkhulu. Yini lento le mama ihlanzayo la? Lo kuhlanza lo mangikwazi ukuthi kuphuma aphi lo. No mkhulu mphuzise lento. Yini lento? Uwo mfana phela. Mkhulu. Nomuntu nongcola kwakhe ngaphakathi manje yonke into sengiblame mina manje. Lento lena beyihamba kwenzakalani ngalento lena? Lento lesambeni hayi Sengizokhululeka inkosi size sike kwasekamereni nkosikazi. Sengizokhululeka maye ngaphona. Ukhohlakele baba. Ukhohlakele baba. No akashawe lo muntu. Yes, Muchibeng. No, mkhulu. Just yay lisikathuba. Wait ke ngitogele manje. Tata wo. Lisikamushapa ithwini. Akashawe lo muntu. umama ngimsizile umama uzoyikhipha lento edlile ngiyaxoleleni. Lento yenzani esisweni? Wait, just. No. Hey, Mr. Jones. Please kikupa bayisenkamoni. Baba wo. Ngiyaxolisa Uphela into waphalaza wayihlanga. ngixoleleni ngiyaxolisa ngazi nami lento ingene kanjani. Bona abantu bazobona emakemereni ukuthi kuvule kanjani. Kanti into ingayivezi nako TV ngiyaxolisa. Singavezi ku TV. Ama viewers we Jozi Basco kumele akubone ukuthi ivule kanjani. Ngicela ngixoleleni. Singayiveze TV. Ngiyaxolisa. Yini reason ezwenza ukuthi singakhiphe TV uyenza ubugidliki? Nabanye Uyagidlaza. abantu bazothini mabese bengibona ama customer nawazo ngibona ngumuntu onjani. Mama. Akithi butlo khona uema na wait. Sekibile ke yathaba lo. Mr. Jones. Yeah, please help me. Please. Ntate. Kopa mabitso batho ba entseng so bo ketchup mamang. Ntho ke ratang ke babitsitse mo le mo camereng. Yes. No, wetsa ntho tse wrong. Yeah, bantu abadala ngicela siyenzeni uhlanzile ngicela ningamlwisile ngithi mama uhlanzile. Ngicela sihambe ngizolimazana. Akaphume. Ngizolimazana. Miyekeleni umkhulu soza. Sizobuya. Sinengane thina. Yes, muntu omdala. Mama ungayit. Ufika Jones kaba. Hayi kibitire mara ubuhlungu mama madini. La ukadila ngakolo ya kunanya. Okay. Siyabuya la ishisa le. Sikalwana. Mama ebile ufile ntho. No mkhulu tshwantse re mo gutlhelena ne. A tlontsha di certificates tsa hayo ska wa ga mothomo. Oh batho ba baholo please kopa le sikalwana. Ya bantu abadala mkhulu. Njengoba wena umuntu wesintu.
ngiyazi ukuthi nalo umuntu wesintu wena nama-certificate wena unezinto eziningi and uyazi unaso uyazi ngobunyanga so umkhulu anyeke size simyeke kanje nje kuphela mele yena izono zakhe azifele because of into engizwisa ubuhlungu ufake amagama wabantu abaningi emabhodleleni nani futhi wena umuntu wesintu masiyazi ngesinto ngingazi ukuthi mani nibophisana kuphi maybe kune court yabantu besimoya nani kodwa lena yona namaphoyisa mele ayibone lento omkhulu ayenzayo njengoba umuntu wesinto siza kuthatha kuyisela koba bangi batho basizwe babaholi bana le certificate batlo khona ubona ntho etswang ke mokhulu ke ntho shapo kapa jwang but ke ntho ronga ke ngwa ibona so that yena tlo khona o tshwara because of ayo batho abakoletseng ka mona abangata batho abakoletseng mona umuntu asobe kumele ukuthi ashiswe mara manje kumele ukuthi umkhulu ayenze into e-right yeah because abulole abumele umuntu afake okay batho ba lo kopa re meng hanyane he re tlo kgonang ho yetsa taba re tla e solve mkhulu wena fela nje tshwantse a tshwarwe for ntwa yentse Qiniso leso. because of mama o qetela hlatsa ntho tse re sa di tsebeng di nna ke Ngiphume ebhaketheni. Into emnyama lento uthi yiye bedli Nkosi 2 years. Imudli Nkosikazi azange ngokwecanza into zabantu abadala. Ngenxa ukuthi uNkosikazi yakho sithu sakhukumala basincane sakhuku lento yehla. batho ba lo kopa o kwalang show guys bohloko bo bokana wa tseba ke bohloko ka baka la hore wa tseba kana kweng hona le hore motho a tle mo lefatsheng a fiwe neo e banka neo e ya hae a sebedisa ka tsela e fail ha le ka re la thola la sheba mona mkhulu ke sa tsebe o gifted mkhulu o go etsa eng a ke tsebe but le ka re la thola la sheba ke fihlile mo le ka thola mabotlolo a ngwetse mabitso a batho bo khethiwe bo mama se nkutlwisa mohloko gore mme o ke tlile le ena ngolletseng showng le lebitso la hae le teng and se ka le bitso la hae le teng a ke re la utlwa gore mme o hona le dintho tse mo tsamayang haramele se stressang ke hore so tshong le bona batho ba mabitso a bona a le mo hara le botlolo go etsahala hona le ntho tse tsamayang meleng ya bona so tshong mokhulu o etsa witchcraft so ntho tlo e etsang no guys re tlo sebedisa ntho e ka molao re tlo nka mokhulu ska ile motho wa moya sona o re tlileng le ena le proof e re ishutileng no ho lo bontsha batho ba molao mokhoti ho tshwarwe ho iwe ko di courting tsa batho ba dingaka tse kgolo tse ba tsebang hore ntho tsa setso ho tsamaiwa jwang ka sona so that ba tlo kgona ho bona hore ntho mokhulu a yentseng empe hakakang le motlwile ntse re ke ska mo hlaisa di camereng so ke ntho ke dulang ke iphetha ke re nna ha o etsa bobe ke tlo make sure ke bontsha di viewers tsa ka tsa Jozi Bioscope bobe ba hao guys ke a le rata kaofela guys re ke thuse mamadlalo se mona re bone re metsa jwang hobane o re le mala hae a bohloko at the current moment ke a le rata kaofela guys and I'll see you in the next episode yes baby